Amalungu enyunyana iPublic Servants Association asashaqekile futhi akhathazekile ngokubulawa kwelungu labo. Le nyunyana ithi ifuna ubulungiswa. Ngemva kokuba umnumzana Henry Mpele edutshulwe wabulawa ngoLwesihlanu esekhaya ePortshepstone. Kuthiwa bengufakazi ophenyweni lezinsolo zenkohlakalo isithinta izikhulu eMlazi Comprehensive Technical School. Okusimangazayo nokumangaza amamember ukuthi ebengufakazi oqandile emva kokuthi omunye wothisha oyimember wePSA obelandelwa izinkabi yena le security labona isimo esenzeka amaphoyisa afika athatha istatement ngoLesihlanu wathi esekhaya ePortshepstone wayesedutshulwa ingakho sinxusa amaphoyisa ukuthi ay-investigate. Abomnyango wezemfundo bacela ukuba amaphoyisa anikezwe ithuba lokuphenya udaba. Sifisa ke ukuthi sisho ukuthi sizwalana nomndeni nezihlobo kanjalo nawo bonke nje abantu ade besebenzana. Now mase kuza ke ezintweni zeyensolo sifisa ukuthi singangeni kakhulu kuyo because isizathu esenza ukuthi ahambe emhlabeni kade singakasitholi kahle hle. So fisa ukuthi sitedele abantu bezomthetho kube yibona abadila nalodaba. Amaphoyisa watholakala nguBaphawule. Thulane Msimanga, SABC News, eThekwini.